Sanibona we guys, another day, another story. Okay, lungiselela story inbox. Usilungi, please share because angakahili and I don't think I'm gonna heal anytime soon because mina nganenjwa ngento engayazi. Into engingayazi engakaze ngize ngiyazi. Uthi ke okay, esikoleni ke there was this girl. Uthi abazanele yayinobusangoma nje yabo. Uthi ayinokuba nje nobungoma obuthize yabo. Uthi ayihlala ibhodle. So ke uthi ke this one time intobane uthi yabhodla ke yabo lento uthi kuhlasela ibholiyana esikoleni uthi bevukwe ibholiyana uthi kuhayizwe kube nje ayakulandwa abafundisi kukhulekwe yabo ukuze bebe right. Uthi sekuzobhalwa uthi kuhayizwe esikoleni. Uthi hayi mina still angiyi kwenza kulutho because nje I'm just a girl, anginamoya anginalutho yabo. Uthi hayi ziquleke ingane kube nje hayi befika abafundisi bethandaze uthi iphele lento le yabo. Uthi hayi masiphelile kulento ze kuhamba isikhathi mase ke kuphinde futhi mase kuzoqalwa hayi kuthiwa iqala indaba kushube ingane seziyaquleka seyiqale phansi zivukwa ibholiyana ziyahayiza zenzani. Ithi le ngane ke hawu kuthi ke kusanjalo ke lo abhonga bese yasho etheni ngamkhomba umuntu onosathanism la njengoba nje kunje la esikoleni ingenxa yalo muntu lo. Sawu sonke sifuna ukwazi phela esikoleni ukuthi yabo uba lona uthi nje ivele intombazane ibiza igama lami nesibongo sami. Uthi akuthi kusanjalo ngidunyelwe ngikhulekelwe ngize ngibizelwe abafundisi kuthiwa ngizokhulekelwa mina nginosathanism kunabantu engisebenzisana nabo basemkhathini. Athi nangane ngilokhu ngishawala iqolo kuthiwe uzokhuluma yabo bethi khuluma yisho ukuthi usebenzela ubani. Uthi hawe mangibhuquziswa phansi ngiyashawa. Ithi tebale hayibo ngibone kahle ukuthi ngiyashona phela la. Uthi hayi ngicine sengikhala mengikhala bayitshela bona sengikhaliswa ilento le. Uthi awukhuleke kakhulu kuthiwe fire. Uthi ithi ngane ngikhaliswa itrauma ukuthi ayibona abantu bo bangenzani yabo. Uthi hayi vele kusho kakhulu kuthiwe fire. Uthi bengithathe bengibeke phansi ndawo ngikhulekelwe. Uthi lapho ngiyakhala yezwa. Uthi ngikhaliswa uthi ayibona nali ibhadi lami lingehlela bo esikoleni. Uthi intobazane ke hayi ngibona ukuthi iyodwa la into ezongikhulula. Uthi ngivele ngisho amagama anomubani engabazi kwayimi just the names that are gonna come emqondweni nami ngizoshona nezibongo ukuthi ngisebenzisana nabo ukuze bezongiyeka. Uthi ngakhuluma ukuthi nosibani uthi ngabala izibongo engazazi namagama engawazezwa. Uthi baqhubeka bangikhulekela kwathiwa naloku seliyaphuma idimoni nangu seyakhuluma. Uthi ngakhulekelwa. Uthi ngahamba ngekhawuse ekhaya kaze ngikhulume ngisho le ndaba. Uthi mangifika ekhaya hayi endaweni sengidume njengengane enosathanism. Uthi nje ngangiduma isikole sonke nje kuthiwe le ntombazane enosathanism abantu ababe abangani bami sebengibalekela. Uthi ngiyibuza namhlanje kahle lengane ayengizondeni ayengizwe ngithini ngempela lengane le. Uthi nje kuze kube namhlanje ngisale ebhlishwa nje as a girl owayenosathanism owayesebenza emkhathini. Uthi lapho kuphi bafethu? Uthi kuphi khona? Uthi nje angihili guys and I don't think I'm gonna heal anytime soon. Hayi